Siyaphinda siyabonana noma ikuphi lapha nikhona, uDr. Gumgum. Sesiphinda sabuya la ekhaya ngenye ividiyo esithi asikhulumisane nani ngento yokubamba imali. Yini into yokubamba imali? Sikhuluma lapho ngomuntu osuke nenkinga yokuthi imali ibona ispendeka ngendlela engahlelile ngayo. Masikhuluma ngokuspendeka kwemali ngichaza ukuthini? Ngichaza ukuthi umuntu uyasebenza kodwa akaboni ukuthi usebenzela ini. Kuyenzeka kube khona izinto ezingaba i-cause yokuthi ungaboni ukuthi imali yakho ishonaphi nokuthi imali yakho ihanjiswa yini. Kunabantu asebesebenze over 10 years, over 5 years, kodwa ayikho nento eyi-1 angayikhomba ukuthi uyenza ngemali. Kuyenzeka kube nezinto eziyisakhiwo zesintu noma zemoya ezikwazi ukuthi zenze umuntu imali yakhe ingahlali nokuthi imali engayiboni ukuthi uyenzani. Sinekhubalo-ke la ekhaya yokulungisa isimo esinjalo somuntu ukuthi akwazi ukubona into ayenzayo ngemali. Angisho ukuthi lapho ngikhuluma nomuntu ozoba i-overspender, ozaziyo ukuthi yena imali yakhe ithi mayifika nje isalary yakhe avesane ayithathe yonke ayispende ngendlela enjalo, ngoba nalokho kusuke kuyisikhando lo esenziwa kumuntu ukuthi ingabonakali into ayenzayo ngemali. So-ke likhona-ke ikhubalo la ekhaya lulusizo kakhulu esesibasizile abaningi ngalo lokuthi ukwazi ukuthi uyibone imali ukuthi ishonaphi. Ungaba umuntu mhlasimpe onebhizinisi noma osebenzayo, uzokwazi ukubona ukuthi usebenzelaphi, ukuthi akube into enjengento esingayibiza ngokuthi inkatha yemali noma ukubamba imali ukuthi imali yakho ingaphazamiseki, ukwazi ukuyibona ukuthi njani. Siyatholakala-ke njengamanje sikhona la, sisendaweni lapho esisebenzela khona, kuyilo leli gcekela la ekhaya e-East Rand eBenoni. Ungeza khona noma ungasifonela, inamba yethu is very simple, it's 071 299 999. Siyakwazi ukuthi sikusize lapha ngaleyo nto, sikwazi ukuthi sicontrol leyo nto leyo noma sivale lo mkhokha oyi-cause noma imbangela yokuthi imali yakho ungabe sayibona ukuthi iya kuphi nanoma yinini. Inamba yethu is very simple, it is 071 299 999. Noma mawufuna ukuthi WhatsApp ngasi-WhatsApp. Isikhathi engayibambi ngaso leyo namba mhlasimbe mangisuke ngibhizi nginamanye ama-client noma kukhona okunye engikwenza ngaleso sikhathi. Kodwa if ungashiya WhatsApp noma ama-VN kuba lula ukuthi ngikwazi ukukuphendula kuwona. Sizokwazi ukuthi sikwazi ukukusiza. Uma mhlasimpe ubona ukuthi ukusondela kwakho la eBenoni noma e-East Rand mhlasimpe akukho easy for you, ukhona omunye umhlobo wami enginokusebenzisana naye kwesinye isikhathi ekuthiwa uDr. Mnguni. Okuphi na? Use-Hibadini. Ulwazi analo ngalento engiyaziyo luthi alifane kakhulu ulwazi lwethu. Uyatholakala khona naye lapho uDr. Mnguni, uyakwazi ukuthi akusize kulezo zinto ey'kanjalo. Siyabonga kakhulu-ke, sikufisela inhlanhla osazihlela ukuthi uze la ekhaya. Ungasilandela kwamanye amavidiyo ethu, subscribe ekuthina ukuze kube lula, usithande futhi noma ushere abanye abadinga lolo sizo. Siyabonga kakhulu, uDr. Gumgum lo bekhuluma.